Umntana kabalo wena. Owakho. Hayibo, ungaphi ingane yakho? Ingane yakho leyo yayibona Iqiniso longinikeza lona. Iqiniso. Iqiniso longinika lona. Okay, awuthembi. Uthiwa mangiyazi mina into nje. Ngicela sihambe sokwenza i-DNA nengane. Uyazi ukuthi i-DNA sesibheke. Uyazi i-DNA sesibheke kuzoqondana igazi lababa leli. Igazi lababa leli. Ngenze njani ke mina? Uwazi kahle ukuthi igazi lababa leli. Angizofuni ngenze njani? Bese senza ama-DNA sesizokwenzakalani? Igazi lababa leli. Mina ngenze njani? Kuzokwenzakalani? Mina ngeke. Why ekhaya bengakufuni kababa? Why bengakufuni? Ngicela uhlale phansi. Angazi. Futhi imkhoza ngempela sisimo yahle phansi indaba usufuna ungishaya. Esinye isikhathi iyona episode yohlelo lakho lithandayo silungisa umjolo right here on a favorite channel umjolo show. As per usual igama lami ngingudlala Matifano also known as the next biggest thing in South Africa. Uyazi ukuthi masungibona suke sesikhona ukuzokhuluma indaba eziningi ezihlukahlukene ezithinta umjolo. Mhlambe nawe unenkinga ezihlukahlukene ezithinta umjolo. You can email us njengamanje to umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. As I sit down, let me remind you that this show is proudly sponsored by EasyBet. You can register and bet using our promo code UMJOLO. That is UMJOLO. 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 Yona promo code yokwazi ukuthi uyisebenzise each and every time ubetha their website yaka EasyBet noma ubetha using their app. Eceleni kwami nomfowethu sinayo njengamanje sokhuluma naye just to find out ukuthi yini embeka la nanokuthi sokwazi nokuyilungisa inkinga abhekene nayo. Mntaka baba. Kodwa amkandi bese. Abathi cha. Hayi kodwa kufana. Siyaphila mfethu siyajabula ukuthi sibe nawe namhlanje la ohlelweni sizokhuluma nawe. Asiqale nje kuqaleni first things first. Ubani esinayo namhlanje? Igama lami bhuti wami uNkosinathi ngokamngoni. Nkosinathi. Shap. Mfethu namhlanje inkosi ibe nathi yakubeka la ukuthi uzokhuluma udaba lapho sibone ukuthi liyalungiseka yini. Yini ekubeka la mntaka baba? Hey bhuti wami unzima. Angani ukuthi ngaqala phi. But la ngaqala khona sikuqaleni. So bhuti wami mina ngumuntu kahle ohlale kade ehlala emakhaya, ukhulela emakhaya. Sure. Nje uzalelwe emakhaya. Because even nje time lami nomndeni wami ubaba wami behlalela nje emakhaya. Yabo. So ngokukhula ke ngokukhula ngaba umuntu olokisha elewethanda ukuthi alokuthi shwi ngaseThekwini. Yabo. Ngenxa ukuthi vela ngene umuntu obekuthanda kahle hle ukuba ngihlezi ngisemakhaya impilo yasemakhaya. Yabo ngithanda impilo yaselokishini impilo esheshayo. Yabo because nala engikwazi khona ukwenza izinto zami kahle khona. So kuthe kusenjalo bafo kunomuntu engalotsholiswa yena engathathiswa yena ngithathiswa ubaba wami. So nalezo nkaunti kwakuyindlela azama ukungiqoqa ngazo ezikade ngumuntu vele kade ejwayele ukuthi aloke esuka emakhaya eloke elokishini. Mhlawumbe ubaba kade ngamphathi kahle leyo nto yabo. Imali kufanele sihambisane. Mosuke emakhaya mfethu uye elokishini uyaphi? Unekhaya elokishini isikhipani? Oh ya bhuti wami ngisasondela kahle nestory. Uthi ubaba wami umuntu vele onamabhizinisi yabo ube kahle emasentini yabo. So bebakhile emakhaya waphinde wakha naselokishini eThekwini. Okuyikona okade ngenza ukuthi nami ngihambe ngokukhululeka mengithi ngisuka emzini wakhe emakhaya ngiye eThekwini because ngisuke ngiyohlala vele emzini kababa eThekwini. Yes. Yes. So kade ngibe umuntu nje obemuva nje kanjalo emakhaya. So kwahamba kwafika sona isikhathi ukuthi ubaba yes ubaba vele athi sengimele manje angiganise angithathele umfazi yabo. So lokho bekuyinto mina ngifika bekuyinto engayizwisisi kahle yabo ukuthi ngathatha umfazi. But then ngabona ukuthi ithi siyayikhuluma lento engizalayo lento ngokuyihlonipha nangokuyilalela ngahamba ngayivuma lento ngabona ukuthi ayikho engizoyenza awuthi ngimthathe umfazi because nami ngagcina sengimthanda. Yabo ekumboneni kwami since sesiqala sinogishiate senza lento eprocess yawo amalobolo. Kuthemba kwalokho sekuphunyiwe nje kule ndaba le yamalobolo le process yamalobolo. Kwaba khona into inkulumo engizwayo nje yabo ngokuya komalume yabo ngokuvakashela komalume ilo ngithi komalume kuneyankele yami nje lapha ebengitholana nje naye yabo ebinokungitshela nje something ifita kiyo yabo. So ebokuyinto ebengangiphathi kahle because bese ikhuluma several times yabo nami ngicine sengisho ukuthi ngeke ngisho ngathiwa lo muntu uyaphuza impela but then lento ayikhulumayo
nawo bafu uyamazi umuntu okhuluma into edakiwe showcase even soap Yeah. leyo nto leyo usuke ikhuluma usuke icabanga Yeah. usuke ekhuluma kahle kahle ngento ayaziyo umuntu usedakiwe so lento bese isho nje several times nami ngaze ngagcina sengisho ukuthi ngathi ngithathe inyathelo zokuthi ngisondele ngizeduze mhlambe kule episode la ekhaya or ngingasho ukuthi ishow la ekhaya ewuxazulula inkinga mhlawumbe ngingakuthola namsiza ngigcine sengixazululeka kule nkinga engibhekene nayo. Okay. Mfethu ngiyaxolisa nje ukungena emadevini but ngifuna ukuthola ukuthi ngizwile ukuthi ithe walotsholelwa noma ubaba waba nesuggestion ukuthi kumele ube nomfazi manje. Kwakuyindlela yakhe yokuqoqa leyo noma ukubuyisa ekhaya ukuthi mhlawumbe ube sekhaya ukwazi ukumanage amabhizinisi akhe noma usize here and there. Mengabe ulotsholelwa ke manje wena unentombi othandana naye kuthiwa lobola lengane noma kwayikona ukuthi ulotsholele wakhethela ukuthi nansi ingane sithi ilobole njengamanje. Yes baba kuyilokho nje ugcine ngakho ukuthi ubaba wangidonsela eduze njengoba ngisho ukuthi okuyindlela engingabona ngayo nami ukuthi maybe indlela azama ukungiqoqa ngayo or indlela mhlambe okuwusiwe ukuthi mhlambe kwangimele vele ngalesi sikhathi ngibe sengithola umfazi nami okuyindlela engangizofunda ngayo yabo maybe mhlambe lawo ma challenges azongenza ukuthi nami ngikhule ngibe insizwa since vele ubaba ekade umuntu okhulela emakhaya uhlala emakhaya yabo mhlambe indlela yabo ekade efuna ukungiqoqa ngayo. Manje usekuqoqile usunayeke lo mfazi lo injani communication phakathi kwenu nobabili mind you lo muntu wakhethelwa umndeni seniyathandana kuhamba kanjani nina nobabili ngendlela wawubona ngayo experience yakho kwakuwumuntu right wesifazane noma awusho kodwa uthi kodwa ekhaya ngisuka ngani kwalo muntu abangihlanganisa naye. Ngifuna uqamba mawo yena umuntu right perfect yezo ngathi ngithi umuntu right nje uyahlonipha nesizotha uyangihlonipha ngisho kwanami yabo so nje ngingasho ukuthi umuntu right mina kakhulu siyatholana nje even ngisho nje ekamereni ecansini nje siyatholana nje ngendlela right ngo yonke into straight kuphela nje sekuyilezi inkinga lezi engihlangabezana nazo kalonde wethu. Okay ngiphinde futhi ngikungena emlomeni because ngifuna nombukeli abe ne-idea futhi sihambisane manje uthi sekukhona inkinga ziqala nini-ke le inkinga oyibonayo manje into ekade ikhona ungayinothisi noma mhlambe utheme ngabe ukhula kwayima ubona ukuthi yazini kukanje kanje le inkinga uqale nini ukuyibona ukuthi khona into ekanje phakathi kwenu. Bafo lezi inkinga lezi ziqale sevele sesiqedile yonke le process yamalobolo saze ngaze ngamthatha njengomfazi wami ngithathe manje senginayo umfazi sengihlala naye khona emakhaya yabo lezi inkinga lezi ziqale khona lapho after yonke le process sengilonge ngithi mina shwi eThekwini ilonge ngithi lo kwaba khona so mothi shwi eThekwini yena umshiya konakala ngale okay yabo ngingekho mina bekusala konakala nami okuyiyona le inkinga. So mengabe kunakala kanjani like be specific ukuthi khona izinto ade zenzeka noma khona ongakutholi kahle izinto ade uyibona noma mhlawumbe uzithole sekudlula isikhathi kwenzakalani. Bekuyizinto ade ngizizwa la angifika amanga bengayona into ekade ngiyibona into ade ngizwa ezinami kade ngibuye ngithi shwiko malume yabo ngithi kuyovakashela komalume ade ngifike ngixplain labo even nje nayo umfazi wami axoxa ngikamnandi ngayo yabo akukho kuhle akukho mnandi yabo lento yenza ukuthi nami ngingahlali kahle yabo njengomfana nami njengendoda ngithi ngizwe ukuthi azi angihleli kahle okwenza lento ethi ngizoba nenkinga vele gcina ngosuku if ngiqhubeka nempilo yabo while nginalezi inkinga and yena umuntu ohlala lokucabanga ejula so lento iyangilimaza ngaphakathi enhlizweni yami nasemqondweni wami. You have mentioned ukuthi umalume mengabe uvakashele khona kunezinto abayikhulumayo mhlawumbe izinto ezikanjani lezo. Bebekhuluma nje ukuthi kunengane evele mina ngazi ukuthi ivele phakathi kwami nomfazi wami because guarantee sure ukuthi ngeke ngithi ngithatha umfazi mase ngithi ingane ngiyona ngibe kade kuyimina olala naye yabo so guarantee sure ukuthi le ngane le kade kuyami but mengizwa ngezinkulumo khuluma ekhaya yabo ngiyeza ukuthi ayikho lento le ngane le ayiveli yabo but vela umfazi wami yezona ongingazi ukuthi sithini kahle istory esiqondile ke ngifuna ukuzwa nangayo because mina sekukhona enginazi into bese ngisitholile khona ngale komani yabo so sengifuna ukusondeza yena eduze angitshele kahle iqiniso ngikuthole lonke iqiniso ngicwele ukuthi kwenzakalani. So ngokwakho mengabe uthola istory from umalume bathi le ngane le mekuwuthi akuyona yakhe kabani ngoba wena
uthi akukwazi ukuthi ngangabe yakho ngoba umfazi wakho welobolo lo futhi umkhuluma kahle. Hayi bafuna nyama yabo, mina ngazi ukuthi nganyama, ngazi ukuthi nganyama, but ngokuzwa umalume bathi le ngane ngiqhamuka kwamama, okuyinto vele yangisihlanganisa leyo. Ngavele ngangahlala ngisho phansi same time ngabhalela la. So kuthiwa ingane eyababa wakho, like ubaba okuzalayo? Yes, igazi lami. Yena mhlampe uthini kubaba wakho kule situation? Usasekhona kwenzakalani? Ubaba wami usezile emhlabeni. Usezile emhlabeni noma wamsezile asekho emhlabeni. So yonke lento le mina ngizwe vele after ubaba wami esezile emhlabeni. Mesizana manje mfethu yena kusisi mhlawumbe uke wazama ukuhlala naye phasi naye ikhuluma lento ithini mengabe niyikhuluma khona mhlawumbe into ayidefendayo noma into athi angakuprovela ukuthi ingane yakho? Bhuti wami akukho okunye akukhulumayo. Mengabe ngiqala lento ngiyikhuluma vele alokho ngibambe nje ngele DNA because vele uyazi obviously igazi lami ubaba yabo, obviously le ngane le yonke into ezophuma la izophasa izocorrespond, yonke into izoqonda yabo. Okuyinto nje vele yangenza ukuthi ngabona if ngathi ngilo ngiqhubeka ngilo ngi-arguisha naye sogcina sixabana yabo, kuze kugcine khonakala kanti mina ngiyamthanda yabo. And umalume lento akayishongo njalo, into ayisho nawe into yabo nje njalo mengabe ngiqonde nokuthi ngifikile ekhaya ngifike nje vele le ndoda indoda eyiblakelayo, yawazi nje nawo amankeni yakumalume ahlezi eyiblakela yabo. So uweqondana ukuthi mengifika vele uhlezi eyimandela yabo. So ngifike nje vele nje yangiqhumile ngazila yabo. So nami ngingeke ngisheshele eceleni, kumele ngimlalele yabo because angimele ngithathe advantage ukuthi udakotshwala, so kumele ngimlalele. Namhlanje ubhalela ishow ngoba khona ufuna ukukuthola noma you wanted to achieve something. Yini-ke lo othi ngoba uze la ufuna ukuyithola? Wazi mhlawumbe ukuthi uqhubeka nomuntu onje noma wenza ngendlela yakho? Angazi wena wazi, but yini leyo kwenza wabhalela ishow namhlanje? Into engenza ukuthi ngibhalele ishow namhlanje bhuti wami ukuthi ngisondele nganeno ngizozwa ukuthi ngabe isixazululo sithini yabo, kahle lithini, sithini isiphetho sale ndaba yonke nalezi inkinga engibhekene nazo mina zithini ngokuzokuyena umfazi. So kahle kahle ufuna iqiniso. Ngifuna iqiniso ukuthi ngabe lento engizwa iqiniso ngempela. Shubileke indaba yanamhlanje mbukelo, yabona ukuthi umfowethu uthi nezinkulumo azizwayo kumalume ukuthi le ngane ayitshela ukuthi eyakhe ingane kababa wakhe. And akuzona nje izinkulumo mhlambe ezaphuma kanye ngephutha, but umalume unako ukuyikhipha each and every time bendawonye nobaba. Bafaka khulelanga-ke emakhaya, ukhulele ngapha eThekwini, kodwa kusho ukuthi uTheme ngabe ethola isikhathi aphinde futhi aye emakhaya. Wahlala nonkosikazi wakhe okhethwe ubaba wamlobolela, wathi mengabe sengapha bahlala nonkosikazi waphinde wabuya weza ngapha. Mina ngiyasola ukuthi mhlambe kungenzeka, asisho ukuthi kunjalo, the time ubaba for yena eza ngapha eThekwini emshiya emakhaya umfazi, kungenzeka ukuthi ubaba ubebhizi emququda ngale. But asazi-ke, silinde umama afike ehlale la mase siyezwa ukuthi indaba yakhe ihamba kanjani ungayindawo. Dadewethu, kunjani mama? Ngiyaphila njani? Siyaphila. Siyajabula ukuthi mengabe sithi uyadingeka nje le ekhaya uhloniphe uze uzohlala nathi. Surely usuyabona manje ukuthi besikubizelani nangubhudi la kade ufuna ukuthi nixoxe noba u2. But before nginidedele nikhulume, mhlawumbe khona imibuzo engingathanda ukuthi ngiyibuze ngawe kanjalo nobudlelwane beni. Ngendlela nje mhlawumbe omazi ngayo uNkosinathi, ungamchaza njengomuntu onjani, personality yeni mhlawumbe noma yakhe? Ngizothi nje umuntu oright. Yeah, i-behavior right, yonke into ihamba kahle. Okay. Mengabe kwenzeka niba nezinkinga mhlawumbe nina nobabili as lovers, nike nenze njani? Niyahlala phansi nikhulume ngey'nkinga zenu noma nibize omunye umuntu mhlawumbe angene phakathi kwenu njengoba kwenzeka namhlanje engathi umemethini ukuthi sizongena mhlawumbe sikhulume nani? Siyahlala phansi sikhulume, sibonisane. Yeah. Kodwa-ke kuyenzeka-ke kube khona ongaboni ngasolinye. Yeah. Njengamanje mhlawumbe i-state se-relationship yini usibuka sikweliphi izinga noma sime kanjani ngokwakho? Ku-right, ni-happy nobabili noma mhlawumbe kukhona onganelisekile ngento ethize? Ngizothi ubaba kusho ukuthi kukhona okungamnelisi kahle. Yebo.
Okay, engingamenelisini kwakhe khona mhlampe ukukhuluma ngako noma akakhulumi akanelisekile futhi nawe awazi ukuthi yini inkinga yakhe. Eyi, wakhuluma phambilini, khona sakuxoxa phambilini. Wakhombisa ukuthi kodwa akagcilanga yeso. Nami yangayithatha serious-ke leyo nto. Okay. Hayi-ke ngoba usukhona mama nangu mfethu nawe khona Nkosinathi sefikile usisi awukhulume naye umtshele ukuthi umbizeleni la uyena nje umbheke mfethu ungamsabi ukhulume naye. Uyaphila sisana? Ngiyaphila njani? Yebo ngikho right mfethu. Angikho right sana sami. Tata. Unodaba ongangiphethe kahle la mfethu. Aze angazi nokuthi ngathi mengiqala because manje ngithi mangicabanga lento ngivele ngicabanga ukuthi ngabe yenziwe wena ngempela. Manje lo daba lolu wena olibona ukuthi ucabanga ukuthi kumele uzoliveza la? Cha. Yabo lento ayisadingile manje sithathe ngolaka. Isidinga ukuthi sehlisa umoya then uzwe lento engifuse ukisho kuwena. Kuma camera pho. Bonke kwazi mhlawumbe ukuhlala nami phansi sikhulume kahle. Ehlisa umoya. Ekhaya. Ehlisa umoya. Yabo because vele already usuphambi kwama-camera usuphambi kwabo bonke abantu. So sikuyaphoqa manje lento le ngichaza istory uzwe ukuthi yini ekwenza ukuthi wena uzufike la. Yabo up until sithola isixazululo sokuthi mina ngigculiseke ngalento engifisa ukuzoyizwa njenganamhlanje. Ngilalela. Unodaba engangiphathi kahle la sithando sami. Yeah. Ukuthi mina uyazi na ukuthi bengingathandisisi ukuhlala kakhulu emakhaya. So ukuhlala kwami emakhaya bese ngihlaliswa nayikona ukuthi sengithathisa umfazi manje ngilobolile nginomfazi. So kuyaphoqa ukuthi ngihlale emakhaya. And nawe ngikutshela ukuthi angithandi ukuhlala kahle kakhulu emakhaya. Yabo. So impilo yami kakhulu beyigxile kakhulu eThekwini. So kunezinto ade ingenzeki nje kahle ekade ngizizwa. Iziphi lezo zinto? Kunezinto ade ngizizwa ekade ingenzeki kahle mengiya komalume. Omalume bakade bazi sonke isimo esenzakalayo. Ungangitsheli-ke nje ngomalume bakho. Suqalile manje ngitshela ngomalume bakho. Sihlangana laphi nayo nomalume? Angithi yabona lento ekade ngafuna ukuthi siyikhulumele ekhaya ngoba ngizothi ngiyaqala ngiyakhuluma nayo into ade ngafuna ukuyikhulumela ekhaya. Ngoba ngizothi ngiyaqala ngiyakhuluma nawe ekhaya. Okay, qhubeka ungitshela ukuthi batheni nomalume bakho. Uyanyuka ngale khathi ufuna unyusa umoya. Yezwa lonto. So bafangazi ukuthi ngizokhuluma kanjani mengabe kodwa mina awukwazi ususele uzongitshela ngomalume lana. Into ebalekile njengamanje ukuthi wena ulalele ukuthi ngifuna ukuzothini la okuyiyona nalento afuna ukuyizwa ubafo la eceleni ukuthi ngabe yini le engikulethele yona la and nawe uzwe ukuthi njengoba ngikulethele lapha phambi kwama-camera naphambi kwabo bonke labantu labo uzwe ukuthi yini inhloso yalokho. So inhloso yalokho ngeke uze uyizwe ifona ukhuluma. So ngifuna ukuzokutshela la ukuthi uyakhumbula ade ngiya komalume ngibuye futhi ngikutshela ukuthi nginokuzwa into ekanje la baby ekade ngingayithandi ekade zingiphatha kabuhlungu and ngicela ungilinde ngiqale ngikhulume. Kade ukuthi uyangicika yazi ngoba uyathanda ukulalela abantu. Ngilalela. Indaba ufuna ukuluzwa ngabantu wena. Uyakhumbula ngesikhathi nginokuya komalume. Uyangithanda? Ngiyakuthanda kakhulu sami. Ngiyakuthanda kakhulu and angisoze ngayeke ukuthanda. That's why ngila. It's because ngikhombisa ukuthi ngiyakuthanda ngiyafisa ukuthi yonke lento esenzakalile sixazulule sithole isisombululo sayo ukuze sikwazi ukuqhubeka siphile kamnandi. Ngaphandle kwalokho kube bengakuthandi bengeke ize ngiqale nokuqala ukusondelana. Okay, khuluma sithanda sami. Ngicela ungilinde ngichaze yonke lento le emva kwalokho mase siyakwazi ukuthi siyiqondise lento size sithole isisombululo. Alright. Njengoba ngize la sithando sami ngokukhulu ukuhlonipha ngiqale nje ngixolisa ukuletha phambi kwama-camera cela wehlisa umoya up until ngize ngiqede into engifuna ukuyikhuluma njengamanje. Uyazi kade nginokuya komalume omalume ade benokungitshela izinto engekho right okwenza ukuthi nami ngaze ngakutshela ngathi baby kunento engangiphathi kahle la uthi mina mengiya eThekwini ngisuka la emakhaya kunento nje ekade ikhuluma ibisho nasekhaya komalume akukho mnandi akukhulunywa nje kahle ngawo. Yini enza ukuthi ungathandwa komalume? Yazi uyangihlekisa. Yini enza ukuthi ungathandwa komalume? Angibazi. Indaba engangifuni vele mina ngibuza wena indaba engangifuni omalume bakho. Ngeke ngazi phela ukuthi mina wena usala wenzeni wena mengabe ngoba phela sibona umalume bami abakho. That's why benza kanje ngeke bangithande vele. Mina ngeke abantu abangithanda abasekhaya bengangitshela ukuthi kunento kanje mekukhona into engekho right phakathi komuntu engibambisene. Wena kade usala wenzeni lapha ne-boyfriend yakho? Mina ngabe ngekho ngiseThekwini. Boyfriend yami? Yabo manje uyangabazisa. Wena umnyeni wami. Ngithi wangitshela ukuthi uyangithanda. Usazokhuluma uthi iqiniso? Yiphi boyfriend ongitshela? Uzokwazi ukukhuluma iqiniso? Yiphi boyfriend? Wena kade usale wenzeni lapha ne-boyfriend yakho mengabe ngekho mina ngiseThekwini?
ayikho boyfriend Yani? mina engiyaziyo futhi bengiyihlalele endlini nengane. ayikho leyo nto yazi wena usazokhuluma iqiniso awukakafuni ukungigculisa awukakafuni ukukhuluma into engifuna ukuthi uyisho njengamanje but uyazi ukuthi ngikhuluma ngani Sisanda uyazi ukuthi ngikhuluma ngani Sisanda Kodwa uyayibona into angibizele yona. Sisanda, Uyayazi into angibizele yona Sisanda, lo uyayazi into engikhuluma ngilinde ngayo nina mina ukuthi Sisanda, nikhulume Sisanda, uyazi ukuthi ngibona ngikhuluma ngani, ukuthi Sisanda. ngiyakwazi Sisanda uyazi nokuxazulula yini ekwenza mina, ukuthi okay, ngicela ukubuza. yini yenza ukuthi ungafunakali lapha komalume Oh, yini ekwenza ukuthi kungabi nje malume mnandi wakho wonke umuntu akangifuni futhi ayikho isidawa wonke umuntu lesiyana. wena nje emndenini nonofuna kanje emndenini wonke umuntu ukhuluma kambe akekho mnandi ngawe emndenini yini ecala lokho Abangifuni. ukukhohlakala kwakho lokho kwenza ukuthi umama azalele emathuneni Yini engayenza? ngale nxa boyfriend yakho olala nayo lapha ekhaya Bayenzela kanjena ngingekho. nami ngimthanda. Ngenza lonto. Sisanda Angibheke kahle. wena ukhohlakele Hayi musu ukhohlakele ngihlanyela. kabona. Wena bosi uyangihlanyela manje. lento yenza ukuthi umama azalale lapha emathuneni Uyangihlanyela buti. Uyangihlanyela phela manje. yazi lo bafo uyangixaka lento ayishoyo manje uyayazi into engikhuluma ngayo and usazolikhuluma iqiniso la usazolikhuluma iqiniso Sisanda so wena mfethu uthi uma wakho njengoba uthi Hayibo, wadlula hayibo, emhlabeni, hayibo, hayibo. wadlula emhlabeni ngenxa yomfazi wakho ukuthi ubelala Cabanga mina belala umthandi. ne-boyfriend yakhe uyayazi i-boyfriend yakhe uyayazi i-boyfriend yakhe Okay, mina wabulala uma. lento eyenze Okay, lalela. yazi ukhohlakala wakho sengilahlekisele Emini wabulala ngabazali uma. bami Emini wabulala uma. Uchazela ukuthi mina wabulala uma. ukhohlakala kwakho Emini wabulala ukuthi wena uma. uhambe ngithi mina mengimuva ngiye eThekwini ngikushiye emakhaya ngazi ukuthi mina usafe and ngihambe ngikutshelile ukuthi ngihambile ngasuka emakhaya okay. ngayemzini kababa eThekwini Okay. wena usala ubona ukuthi kumele ugovoze emakhaya mfethu Kuphi lokho govoza? Wahamba wangishiya ngithi. Hey, Lalela. mina ngiyazi lento baba. Ufuna Ngiyazi ngikhulume. lento. Sorry. Ufuna ngikhuluma ngithi. khuluma ngifuna iqiniso vele lo Wahamba wangishiya ngithi. Wangishiya emakhaya nobaba noma ngithi. lokho kwenza ukuthi usala ukhohlakala Nginakekela ubani emakhaya mina? Ubani Hawu. onakekelayo? lokho kwenza ekhaya nginamabhizinisi nayo yonke into ayikho into ongayitholi even ngisho ubaba wangithathisa umfazi ngoba azi ukuthi vele ayikho into ezomshodela uzokwazi ukuthi naye akwazi ukumaintain Okay, ngicela ukubuza- even though izinto zingabhede esayidini lami wena ubona ukuthi mekwenzeka lokho mina ngimuva Hlisa umoya, ngimuva ngicela emakhaya uhlise ngiye umoya. eThekwini Ngicela wena ubona ukulalela ukuthi usala phela, hlisa ukhohlakala umoya, hlisa umoya, ngicela unglalela. Iyiphi ke lonke engobhekene nayo ke ukuze silungise? inkinga ngibhekene nayo ukuthi wena wenza ukukhohlakala mina ngabe ngisuka eThekwini ngimuva ngiye emakhaya ngiye Kuphi eThekwini lokho kukhohlakala? ngisuka emakhaya ngiye eThekwini Kuhle wena usala ubona ukuthi kumele ugovoze Kuphi lokho kukhohlakala? ile boyfriend le esilele manje emathuneni Iyenzeni boyfriend? le ulala nayo Mase- uba kanti wena lo buganga naye mina mengisuka emakhaya ngiye eThekwini Watshelo yena malume futhi lokho. kuyimanje sinomntana Yeah. engazi ukuthi mina owethu Owabani kanti? umntana kabalo wena Owakho. Hayibo, ngaphi ingane yakho? Ingane yakho leyo yayibona Iqiniso longinikeza lona, Sisanda. Iqiniso. iqiniso longinika lona Okay, awuthembi. Udwa ngiyazi mina into nje Ngicela sihambe sokwenza i-DNA nengane. uyazi ukuthi DNA test Uhlulwa yini uyazi ngani DNA test vele phansi kuzoqondana igazi lababa leli igazi lababa Ngenze leli njalo-ke mina. uwazi kahle ukuthi igazi lababa leli Angithi awufuni ngenze njalo. bese ama DNA test izokwenzakalani Okay, igazi lababa leli Mina ngenze njalo. kuzokwenzakalani Mina waye ekhaya ngeke. bengakufuni kababa mfethu waye bengakufuni ngicela uhlale phansi Angazi. Hlala Angazi. phansi, mfethu, Futhi sikhulume. mkhoza ngempela hlisa umoya hlale phansi. Yindaba usufuna ungishaya? Hayi okahle. Sisanda ngikho mnandi Sisanda Wangishiya wena Angikho bebenyeka mnandi. washona emathekwini Angikho mnandi. ifebe le. wena Ungalingi uphenduka uyenze ukufebe wena ukwazi ukuthi mina mengisuka emakhaya ngiyonakekela omunye umuzi kababa eThekwini wena usala ugophozela ubaba baba Ubaba wakho enginakekele ngisiza la. oh lokho kwenza ukuthi kugcine sekwenzakalani Not lokho kucabangayo wengisiza ngezinto eziningi kabi ungekho wena. lokho okwakugcina sekwenza ukuthi wena wenze njani emva kwalokho emva kokuthi ubaba kunakekele because mina angikho emakhaya ngiseThekwini lokho wena okwakwenza ukuthi usale wenzeni emakhaya Ngahlala. njengoba mina sengizwe izinto ezinjini ngiya komalume Uhlale phansi ke. Hlala nkosinathi phansi. mfethu ngicela uhlale phansi Hlala sikhulume phansi, ngayo. hlala Hayi, sikhulume. ngisho kwawena bafo ngeke uzumelana nalesi esinje ngeke uzohlale phansi ngeke uzohlale phansi I only have one question kuwena. Yini yakwenza ukuthi wena mengabe ungayithandi impilo yasemakhaya ufuna ukuya eThekwini umshiye unkosikazi wakho ongahambi ngani naye? Bafo. Noma wasomshiyela kona vele ukuthi ufosiwe ukuthi umlobole. bafuyazi Yini uyazi ngiyazi- angikaze ngimvalele ngazi ukuthi mina. mengisuka emakhaya mina Awuyanginyanyisa ngiyeThekwini wena. because mengabe ngisuka emakhaya is not like ngisuke ngemzini yabantu or ngisuke ngiye ehlobeni zami ngisuke ngiye ekhaya kababa ngisuke ngiye ekhaya kababa kuphela ukuthi angikho emakhaya ngiseThekwini lo muntu lo ngamganela vele emakhaya so vele yena njengoba esala lapha ingoba uyathi unenhloso Oh ayisalele mina wafuna lapha ukuthi ngihlale mina ngikhamise. ngikhuluma mina. nobafo njengamanje Ngikhamise. ubafo ungibuzile ukuthi yini enza ukuthi mina mengabe ngisuka emakhaya wena usale wenze lezi ezenzayo lapha emakhaya Okay, So qhubekani, basically wena Thobisa. uthi ukube kuthiwa wayefuna ukukulandela wezihamba nawe niyohlala bafo eThekwini. definitely sure ukuthi
Okay, dadewethu angingene la because njengamanje ngicathi into ayisho ubafile ukuthi le ngane wena othe yakhe ingane kwababwakhe omalume bayamtshela leyo nto nawendena ukuthi ingane kababwakhe le Uyahlanya lo utama drugs la. Kuyahlanya mina. Ukuhlanya mina izinto ngabantu basekhaya bezisho ngawe. Hayi, banayisho lokho. Hayibo Banayisho. sisandazi ngithola ukuthi wena ohlanyayo. Ngithe asathe Uhlanyiswe lokukhohlakala kwakho. Ngicela ungiyekeke. Wena ulotsholiwe walethelwa mina. Yini oshoda ngayo la ekhaya? Yini oshoda ngayo la ekhaya enza ukuthi wena hayibo. Ama drugs. Ngiyifebe kudinga la ekhaya kutiriri. Mina ngidla ama drugs mina mengisethekwini mina shuthi ngidla ama drugs. Futhi mina mengisekhaya kababa ubaba engayijabulela lento lele emathuneni ukuthi mengisekhaya lakhe eThekwini mina ngidla ama drugs. Ngiba busy nefebe. Ngibe nginomfazi engalotsholelwa yena. Ushiya kanjani uhambe uyopepenyeka eThekwini? Sisanda uyazi ukuthi ngiyathanda. Sisanda uyazi ukuthi ngiyathanda. Hayi udlala ngami ngongithanda. Ngingasuka emakhaya ngihambe ngiye eThekwini ngiyofeba. Ngiyodlala nama drugs ngishiya umfazi wami emakhaya. Ukwazi ungiseva kahle ngithi nangocansi. Yini eThekwini? Yini ezongenza ukuthi ngisuke emakhaya. Ube kukhona wena emakhaya ngikwazi ukuthi imishe ebhedeni unginika kamnandi yonke into right mina ngisuka emakhaya ngihambe ngeThekwini ngiyodla nama drugs nefebe yini ezongisiza lapho yini ezongisiza yini abehlisa eThekwini wena yini enza ukuthi wena ungafunakali omalume yini dadewethu mhlawumbe ngibuza nje yini ngicela ukukhuluma nawe mina ngisafuna ukukhuluma nawe wena awe ukuthi awufunakali komalume ngiyazi abangifundele yini yenza lokho because ubafa ngimuzwa emention something yokuthi noma wakhe nje badle angikaze ngathola ukuthi indaba bengangifuni kodwa nje ngimumbi nje komalume ngimumbi nje kuumuntu omumbi into eqaleni kwenzeka le beyenzeka before abazali bahambe emhlabeni noma yenzeke after ukuthi ubone ukuthi unyama nambani kwanembe kwashona umanje awu bangangifuni ibhadi khohlakala so futhi awekho wakwangichazela nje ukuthi indaba angafuna omalume nje ngiyabona nje ukuthi nje noma ngithi ngiyaphi ngimumbi nje ngimumbi khohlakala mhlawumbe angiyibeke kanje angiyibeke kanje indaba sisi ubafo uza la because uthi ufuna ukuthula niqala impilo yeni kabusha futhi niqale kahle but ufuna ukuthi wena as umuntu obambisene naye ube clean nikhuluma iqiniso ngokuthi kahle the time yena esayibone umjidi engafuni ukuhlala emakhaya eza ngapha eThekwini ekushiya emakhaya yini le kade yenzeka lapha yana because manje usekhulile usefuna ukuthi niqhubeke nempilo but lento iyamudla ngaphakathi ukuthi kwenzakalani unyusa umoya akwazi ukukhuluma nami kahle ukubuya akwazi ukuhlala phansi nami kahle sikhulume sibonisane njengomfazi wakhe nami njengendoda yami angitshela ukuthi uyangithanda nami ngiyamthanda wangikhetha manje yena uvela nyusela umoya ngizokhuluma kanjani nomuntu ovela ashone phezulu inkinga awukhulume nami ke because vele mfethu le ndaba inkulu yabo iyisho mhlambe nakuyena efika kabuhlungu nanokuthi indlela efika ngayo ifika ngesidako yabo ifika ngesidakwa at the same time abanye omalume futhi bamkhulu and isidakwa silokho siyiphinda lento nawendene ingako nayo sezayifaka phakathi enhlizweni yabo usezwayifaka ngaphakathi enhlizweni so as eseyifakile phakathi enhlizweni usefuna manje ukuthi wena ke mnikazi wendaba ngoba lolu daba lungawo akhulume nawe eza ukuthi le ndaba le iqiniso noma ayisilona yini wena ubonobudlelwane nobaba wakhe because ngizwele ukuthi nokukhethwa wakhethwa ubaba yena wafunda ukukuthanda usukho wengangithandi kanti yena usho njalo wakhethelwa but manje usemdala uyakuthanda futhi but iniqale relationship Sisanda uyakwazi lokho kade siphila kanjani zonke lezi kodwa wakhethelwa wawungangithanda ngithi lokho kwakwenza ukuthi ngigcine sengikuthanda and wafika ekhaya waphila kamnandi yini nathi ushoda ngayo yini nathi ushoda ngayo kwenza ukuthi ukhohlakala nangu bafu yakhuluma nawe ngifuna iqiniso mina ngifuna ukugculiseka wawungekho ngifuna ukugculiseka ngayo yonke lento esengiyizwile wawukuphi awuzokhuluma iqiniso khuleka okay mama uthi ngoba wayengekho mhlawumbe ngikunikeza isikhathi sisukhulume ngikuzwe ukuthi ukhuluma uthini ngiyakucela bantu sithando sami ungasabhoki kakhulu uhlisa umoya ngicela sikhulume ke futhi ngidlalele eminyakeni edlule sihlala nobaba sithando sami sasingekho siseThekwini sihlala khona siyabuya siphinde sihambe siphinde sibuye siphinde sihambe kuyilonto nje nami ngokwami ngase ngiyitshela ukuthi kushuthi akasangithandi sekukhona abatholile ngaliThekwini ubaba ke lana ubenako ukuthi ubaba kushuthi uma mhlambe mengekho yabo mhlambe noma uma ehambile kweminye imindeni mhlambe emndenini kanjalo mhlambe kunomncwabo kushoniwe ubaba akisele naye so2 akangiceleke kancane ukulala nami
because ubaba uyezwa-ke baba ubaba wayengamthembi Uyezwa-ke baba? kahle kahle uyezwa-ke baba mina kumele leyo nto nesisana mina kumele leyo nto sisana wayebona ngathi isasidabanyana Ha, akusikhona lokho kokuthi uyisitabani ubaba wayebona ngathi yisitabani mina sisanda kumele leyo nto-ke wena ukuthi wena mengabe uyazitshela ukuthi wenza kamnandi empetheni manje ukhalelani So lokho kwenza kube possible ukuthi Hayibo. le ngane ngempela Hayibo. yababa kusiyo. ngiyaxolisa kodwa hayibo kunjalo Yababa ingane. ingane yababa Esizana. ngiyaxolisa Mnguni ngiyaxolisa ngiyazithoba Sisanda. kodwa nawe wona wangishiya lana Sisanda. ukuba ungishiyanga la angaba mjeni sisanda yabo manje ukube wahlala phasi ayisekho into nami esizoloku inginyusa umoya ingenzani sisanda ngikuthanda kanje mfethu ngiyakuthanda nami uyazi uyazi mfethu ngakhethelwa wena emini ngabhangi ngaze ngakuthanda ngenhliziyo yami yonke nawe wakubona lokho usungaze ungenze kanjena mfazi wami iyayingekho into engizoyenza nami ngangiba nokhala ngihalele waye ungangilandeli mina ngeThekwini because akekho wayekuvimbile kanjani angikwazi ukuthola imithwalo la ngihambe ngeThekwini mina ngishiya ingane le emakhaya ngishiya uma uzonakekela ubani uma ngoba uyazi ukuthi uma wegula uzonakekela ubani okay Mfethu ukade ngikhuluma nawe uthe into obuyifuna iqiniso. yo Nali iqiniso liyavela manje. hibo Wenze njani? hey Uqhubeka nomfazi wakho nomfowenu oyingane yakho noma umesa kanjani? Kahle kahle ibhola likuwena. Uthe ufuna iqiniso nakhona uzoqala kabusha usukhulile. Nalike iqiniso manje. Unengane mfethu eyumfowenu ekumele uyibheke kanje ubhekane naye. Uyikhulise zubaba. But wami ayisekho into engizoyenza ngiyamthanda usisanda ngenhliziyo yami yonke futhi and manje njengoba sekwenzeke lento le angikwazi ukumshiya because even igazi lababa ligazi lakhe manje so lizosala nobaba mina mengimtampa nalo because kuyaphoqa phela ukuthi mina mengabe ngithi mina akahambe kuzokwenzakalani emva kwalokho kuzokwenzakalani ngoba hibo yazi nsisana sona sami indlela engithanda ngayo ayikho into engizoyenza ngoba sengize ngalithola iqiniso noma kubuhlungu kangakanani enhlizweni yami angifuni uqamba amanga ngiphoxekile ngiyaxolisa Mbongi ngiphoxekile okwangempela and angaze ngiyibone into njengale and angiboni ukuthi iyophinda ibe khona into engiphoxa njengale engiyizwayo namhlanje empilweni yami ngiyizwile yes but bengagculisekile because nami ngifuna ukuzwa njengesithando sakho kuphuma lokho emlomeni wakho yes sengizwile manje ngisuthi ngidlile ngisuthi and ngiyabonga ekugcineni ngiyaxolisa ukuthi kodwa iyona indlela engibonga ngayo le iplate lamasimba ngiyaxolisa Mnguni ngichazile nje Nkosi yami ukuthi kwenzakalani iyona indlela engibonga ngayo le iplate lamasimba nje eninuka kanje ngiyaxolisa ngithi ngicela sihlisa umoya nje waqala phasi manje ukuthi lento iyangicika lento kodwa ayikho into engizoyenza ngiyakuthanda sona sami and leya ngane leya ayikho into engizoyenza igazi kababa ingane yakho ngizolondla ngizoninakekela and nawe ngizokunakekela ngizongena ecathulweni zababa ngizobe indoda ngizokukhula ngibe indoda ngizoqina ayikho into engizoyenza but ngoba ngiyajabula ukuthi namhlanje ngigcine ngitholile iqiniso eligcwele ngisho liphuma kuwena emloneni wakho akukho ukungijabulisa njengaleyo but ngaphakathi enhliziyweni yami ngibhlungu bafu ngifuna uqamba amanga and mhlawumbe nawe uma uyilalelisisa lento uyizwa yonke nje bathi iqaleni uyezwa ukuthi imisho ngabe kuthiwa wena lo ungena ecathulweni zami into ngabe uyiphoxekile mhlawumbe ngabe usakazeke ngisho nalaphansi angazi mina lento le ngizoyithini but ngiyayamukela ayikho into esengizoyenza ngoba ngithola iqiniso ngidiniwe but akusasizi ukuthi ngidinwe ngize ngifuna ukumbamba ngezandla sesanda angeke uze ungisize onakho ngizomqhatha namaphoyisa into engizoyenza nje ukuthi kuyaphoqa ukuthi ngimnakekele kanye negazi lami ngoba lela sekuyigazi lami ubabulele emathuneni manje ayikho into azoyenza naye ngiyaxolisa Mnguni ngiyaxolisa ngiyayithoba kuwena uyindoda yami wena ngiyakuthanda basingazungibonge kanje sesanda singazungibonge kanje yayingekho into engizoyenza nami singazungibonge kanjena sesanda yayingekho into engizoyenza kodwa nami kumele ungicabangele kanjani wongabuyi ish
Yani eish eish I know kushubile. I don't even know what to say. So ngcono ngiqede ngivale yabo. Mfethu ulitholile iqiniso ade lifuna usisi umtshelile iqiniso ade lifuna ubaba. As much as kuyitshe but-ke uthe umfethu uzoligwinya linjalo. Looking forward ukubona ukuthi isiqalo sabe esisha bephila lempilo nokwazi amaphutha abewenzile kuzohamba kanjani. Yani akukho engingakusho bafethu kulungile. Subscribeani, ni like, niphinde futhi ni share i-channel enu Umjolo Show. Hlangane ku-episode elandelayo.